kanjani oba memani nabantu ongakazi ubameme why uhlezi why ube ne big 5 yakho ube ne big 3 yakho kungani nizwane nodwa khona iphiwe ingekho nje lapho kunina siyazi ngeke nibe othisha nonke nihleze nimemana nodwa ikhona into engcolile nihlangene ngayo siphila kanjalo ke thina abandlela iminyama siphila kanjalo ngesikhathi seimvuselelo zangaphambili zabo William Branham kuthiwa kuyayithi inceke uma ibeke itende mayiqale kwakubizwa ngama kwangabizwa ngisho nangama crusades ngaleso sikhathi kodwa kwakuthi mangabe ibeke itende yathola umnikelo omningi kuthiwa yayinikeza ezinye inceke yandisa imvuselelo bonke ifuna abantu abashumayelayo nabivangeli ibanikeze imali ithi yandisana imvuselelo ayikho leyo nto ebandleni cha ayikho leyo nto uma ubona isiphiwo singathi asifani nalesakho kwamakhelwane uvukelana nabo uzutshele labo khonza nabo ukuthi bayizitha lapha babona bakithi into egcwele leyo siwabekile amatende isikhathi esiningi la eSouth Africa KZN sishumayelile yonke sigijima sambe sibekana namatende kodwa siwabonile amasonto evalile sinemvuselelo avala athi abakona kwakithi abavele ebandleni lakithi ubukhosi bozalo usiphethe abanye baqala amabandla ngoba vele bafuna ukuba izona inkosi abaqalile amabandla ngoba benzele uNkulunkulu bafuna ukuba amakhosi baphathe baguqelwe bahlale ezihlalweni eziphezulu ngiqinisile ngithi senwamukela umvuzo wenu ngiqinisile senwamukela umvuzo wenu bagijima izintaba namhlanje oh imfihlo yentaba lithi iBhayibheli encwadini uthi mangabe sibhalelo othandiweyo wethu uDavide uthi Jehova ubani oyohlala etendeni lakho ubani oyokhuphukela entabeni yakhe engcwele na ubani oyokhuphukela siyawabuka yini lawo ma qualifications okukhuphukela entabeni intaba akhambi nombangi hleze ngibona begijima bethi siya entabeni eMsebe siya entabeni ePietermaritzburg siya entabeni kuphi siya entabeni kuphi ngihleze ngibabona begijima mina bethi baye entabeni lithini kani iBhayibheli lithi iBhayibheli uma idemoni liphuma lithi liyahamba lifuna indawo ezidry intaba lezo lihambe liyohlala kuzona bafika ke ngo12 ebusuku lapha bakukhamise kuze kuse mebebuya babuye bephinda amademoni begcwele amademoni kakhulu buzani khona abafowethu ababehamba izintaba ababuye entabeni sebeyinyanga namhlanje abanye bawa mhlaba egibela intaba ngoba intaba ayiketshelwe nomba awukwazi unesono sakho sinesayo une boyfriend yakho uziqomela udlala ugijimela ukuye entabeni uyokwenzani uyofika imimoya lapha iphinda lithi iBhayibheli futhi iyabona mayibona ibisiyangena uba wesi kunaqala entabeni akugibeli noba ngihleze ngibuka nje bedlala begibele entabeni bexhumile befake yonke lezi zinto befake izinkope befake yonke leyanto begunda amakhathi begibele entabeni befaka ama makeup bayodlala ivesi besahlulwa yizwe lithi makeup ayifuneki behlulwa yizwe lokuthi ibhlukwe gijima lapho uye entabeni kodwa gijimani kuzona izintaba nizobuya ni time son of hell nizobuya lapha nigcwele amademoni eningakaze niwabona abanye babuye entabeni badivosile bahleze besinbox abanye buye maye entabeni badivosile namhlanje abanye babuye entabeni bazolwa babulala abantu abanye babuye entabeni bayabathakathi namhlanje Jehova ngubani oyokhuphukela etendeni lakho ubani oyohlala entabeni yakho engcwele na yilowo ongcwele okhuluma okungcwele empilweni yakhe yilowo ongamzondo umakhelwane baya khona kodwa bayazondana bakhulumisana bagijima izintaba ngcono ngamane ngihlale phansi kophahla uNkulunkulu akunikeze lona nokugijimela intaba kukhona into engingakazilungisi ongcwele okhuphukela entabeni akufanele kukhuphuke nomba nje kiwe entabeni so thina njenge Black Church sishayekile bafowethu kakhulu ubukhosi bugcwele emakhanda ethu sihlulwa ngisho ukulekelela abanye abafowethu abasakhula in ministry angikukhulumi ke kwamadodana apha amadodana akho muphi ubaba wakho bathi sikhulekthi uJesu indlela namhlanje abafundisi bathi mina indlela sikhule sikufunda ivesi elithi kholwana uNkulunkulu nikholwe naye namhlanje abafundisi balenza kubona bathi kholwana bazana uNkulunkulu nikholwe naye imnganga yakweli ibandla nikholwe naye mina bazana mina uArchbishop wenu yimi kholwani nakumina kholwe kuwena idisaster ezolandela
uzozwe seyinkosi ubone sethunga izingubo ezingafani nezabanye, umbone seyinkosi esekhothanyelwa. Sibabonile abanye bayakhothanyelwa bayinkosi namhlanje, balimale beshumayela ngoba ubukhosi lobu enikhuluma ngabe emapulpiti akubona ubukhosi basekhaya ezulwini, kodwa ubukhosi basemhlabeni nifuna ukuguqela, nifuna ukukhothanyelwa. Noma senonakele seningcolile aniziboni ngoba nifuna ukukhothanyelwa. Into enifuna kakhulu ukukhothanyelwa. Sakhula kuthi uJesu indlela, namhlanje abafundisi ibona indlela. Umuntu noma ekuthandazela, baba ngiyathandaza ifavor kumina ehlele kuyena. Yiliphi lelo vesi? Noma abazali besuku befakazi bazane ngibonga uNkulunkulu walendlini. Hayibo, thina singekho kuleyo ndlu senze njani? Imuphi lo munye uNkulunkulu? uNkulunkulu munye. Izwa Israel. Isaiah chapter 45. Izwa Israel, uNkulunkulu wakho munye. Imuphi lokho oweni lapha nalo omunye wakhe lapha? Hayibo, yabazalwane. uNkulunkulu wazazisa wagcina wathi ngiNkulunkulu kaIsaka, uNkulunkulu kaBani, uNkulunkulu kaJakob. Wayezazisa wagcina, akazaphinda athi nguNkulunkulu kaMateyu, akazaphinda athi nguNkulunkulu kaJohana, akazaphinda athi nguNkulunkulu kaNgcobo. Kodwa namhlanje bazane ngibonga uNkulunkulu kaBaba, ngibonga uNkulunkulu kaBaba, ngibonga uNkulunkulu walendlini. Makuthiwa ngangekho kulendlu ngabe ngafa. Ngibonga icovering. Umfundisi usaba icover lo lala ubuthongo naye angazi noma kuzosaphila. Kodwa namhlanje ubizwa ngecovering. Hayi ngathi ubaba Ngcobo abe icovering yami. Oh bazalwane, sizoqhubeka ngokuzayo. uNkulunkulu uthi angikhulume le ndaba. Ibandla elimnyama lisasebumnyameni namanje, lisakude ukufika ekukhanyeni. Ubukhosi sibuthathe sabubeka ekhanda, uKristu sambeka ngemuva, saqhuba ubukhosi bethu. Sizoba nezitika namhlanje, ngiyikhuluma lento. Bazoba nezitika emanzini abanye sebaqala, abanye basazokwenza. Sizoqala kancane zinamathiselwe emotini kuthiwa hayi kuya fundraise. Uthi uyabona sekwesinamfundisi ubone sesifakwa eminyango. Sesiqala nathi sifana nolunye uhlangothi olufaka izitika eminyango. Nizoba amakhosi, seniqalile vele futhi. Seniqalile, uyaguqelwa namhlanje. Wena uguqela umuntu, uyakhonzwa. Noma kuthandaza ngafika kwelinye ilanga uma kuthandazwa uNkulunkulu kaMprofeti uNgcobo ngathi kubizwa lo baba wale ekhaya makuthandazwa. Bazalwane ePasopani elafika ivangeli, elafika noTL Osborne, elafika noWilliam Seymour, amadoda aqala ko-America, ko-Azusa Street Revival, azangazenze kanje. Abafika la kuthina belethe ivangeli, abazange bayenze lento. Phuma ebukhosini bakini, ngene ebukhosini bukaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli ufuna ukuba mkhulu akazenza abe mncane njengamanje. Lithi uma ufuna ukugcina umphila kwakho uyolahlekelwa yibona. Kodwa uma ulahlekelwa yibona manje, ayilahleke lento yobukhosi. Likhiphe legazi lobukhosi bakini. Ikhiphe lento ethi ufuna ukukhothanyelwa, ikhiphe lento ethi ufuna ukukhonzwa, ikhiphe lento ethi ama-sons akho awabizitha mesehambe kuwena. Ikhiphe namhlanje lento izokulimaza. Omphikayo uthi ongiphikayo phambi ngoba nami ngiyomphika. Uma uphika abantwana bakho, uma uphika ubaba wakho, uma uphika abantu abakukhulisile ngevangeli, ubathuka namhlanje, ulwa nabo namhlanje. Uma ngabe ubaphika noma uphika izingane zakho, uyophikwa nawe. Lithi iBhayibheli konke lokho enikwenze kulabo abasemhlabeni benikwenza kimi. Bandla lemnyama liyasafarisha lisebumnyameni. Into edala libe sebumnyameni, lithathe ukukholwa lawenza kwaba isiko lawo. Nenza izinto ezingekho eziswini likaNkulunkulu. Kaze uThixo uyolenza njani leli bandla lithi? Selaphenduka amakhosi phezu kwabantu. Laphenduka amakhosi phezu kwemindeni. Laphenduka amakhosi even kubomama. Omama basubmita kubafundise more than ukusubmita kumabayeni babo. Ngiyakhonzwa namhlanje. Shumayela ngemali, nicelwa ngezimali. Khokhelwa ama-millions, khokhelwa ama-thousands, manizoshumayela. Bhekani niphiwe ngesihle, naniphani ngesihle. Uthi umpostoli Paul ku chapter 9 ku 1 Corinthians uthi uPaul, so that I can preach the word without charge. Silazi lingakhokhiswa. Asikwazi ukuchargeisa umuntu, umcharge umuntu moyo oshumayela kuyena. Asiyazi leyo nto evangelini. Kodwa niyayenza ngoba senamakhosi namhlanje.
khipha ubukhosi bakini, khipha ubukhosi bemvelo, khipha ubukhosi babantu abamnyama. Yebo siphume encindezelweni kodwa singacindezelani sodwa. God bless you. uNkulunkulu anibusise. Baba ngiyathandaza ngameni lika Jesu Kristu nababazalwane emakhaya, indawo ngeindawo la sifinyelela khona nala kufinyelela khona iphimbo. Baba wethu ongcwelela le channel, ngiyathandaza ngegama lika Jesu. Baba wethu ongcwele, sikhiphe ebukhosini bezwe, sikhiphe ekugqilazeni, sikhiphe baba emoyeni kaKhayini owabulala umfowabo, sikhiphe enkosi emoyeni wokuthi ukuze sibusa silwe nabafowethu. Khiphe enkosi ekutheni ukuze ngizwakale kangcono ngilwe nabanye. Khipha uNkulunkulu wethu ongcwele lo moya wobugorha, umoya wokulwa nabafowethu. Baba wethu namandla siyathandaza ngegama lika Jesu, sizibadlela iminyama. Baba wethu ongcwele, sikholelwe kwigazi lika Jesu, sikholelwe kwizwi lakho linjoba linjalo, singalifake lethu, singalikhiphi, singa-edi, singasusi, silikhulume njengoba linjalo. NgoKristu Jesu siyathandaza. Amen. God bless you. uNkulunkulu anibusise. Siyahlangana futhi ngokuzayo. Amen.